Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ugogo bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle engathi azoshumayela. Umzukulu kaMdumo ozala uthumbu la Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo enkulu ukuthi ngifike la kwi-channel ethe enkulu Impunga Yesintu TV. Nanamuhla ke angihambi ngedwa ngihamba noBaba uNhlanzi. Baba uNhlanzi. Baba. Niyaphila kodwa? Hayi unyakeni omusha siyathokoza. Siyaphila Baba uNhlanzi. Baba uNhlanzi ke ngithanda ukuthi umuntu umefika la kwi-channel azethula ukuthi ubani osebenza kanjani. Isizathu ukuthi i-channel ikhulu usuku nosuku kuba nabantu abasha uzothola ukuthi nje khona umuntu oqalayo ukubuka lo mfanekiso oqoshiwe. Uma singavele singene enkulumeni ngeke azi ukuthi obani laba bakhuluma kanjalo. Mina igama umbuso ngwashembe khona impela ebukhosini bakaShembe. Umuntu osebenza kakhulu ngeziwasho nangokuthandaza nokuyisa abantu emanzini ke kakhulukazi mina into engisebenzisa kakhulu mbanje olwandle usabisa abantu kakhulu olwandle lona impophomo hayi angiphiwanga ngeke basho hayi bengikulona olwandle hayi bilelot phela futhi ebusuku ngisebenzisa kakhulu bengikulona izolo ebusuku lona la bekabona kaboniswa lona ukuthi ayikulekelele abantu kulona vele njalo kuya khona nami ebusuku bayazi njalo bahambisa ukuthi liyavula kakhulu olwandle manje ukuthi phela kufuna uqonde ukuya kholwandle ukuthi kumele wenzeni uyise futhi umuntu ofanele ukuthi akuyise emanzini. Baba uNhlanzi namuhla Baba uNhlanzi ngikubizele indaba enkulu okungijabulisayo ngaleli hloko esisikhuluma Baba uNhlanzi. Kunabantu abaningi abafika emphelandaba bazobonga nabashayayo babonga ukuthi izinkulumo zenu ziyasivula amehlo, izinkulumo zenu ziba ukuphila kuthina. Baba uNhlanzi ngifuna sikhulume ngomuntu la onobizo. Enobizo nje Baba uNhlanzi lo muntu ukenkolweni kaShembe. Inkolo kaShembe yona nkolo engiyibona mina inkulu. Ngaphezulu kwazo zonke izinkolo enkathini namuhla. Kunjalo. Kodwa lo muntu Baba uNhlanzi njengoba ekenkolweni kaShembe unobizo. Ubizo lakhe lumtshela ukuthi kufuneka kube khona ibandla aliholayo. Ngamafuphi emlandweni wakubo kukhona ikhehle lalikhona elalikade linebandla. Manje selihamba lekhehla leli liyaphakama kuyena. Lithi angikuxoshi kwaShembe uthunywe yimina kaShembe ukuthi uhambe uye kosikhonzela. Kepha sasinebandla. Sasiphilisa abantu thina sibathandazela. Kunabantu thina esasikade sibahola beyibandla lethu. Kunomuntu ke Baba uNhlanzi okeNazaretha onenkinga efana naleyo. Uyabona ezibonakalisweni kunebandla liholayo. Kuze kufike nezwi lithi into zakho zibambeke nje. Ingoba wena ufuna ukusilanda sifuna ibandla kuwena. Umbuzo okhona Baba uNhlanzi. Umuntu uyiNazaretha kusuke kufanele enze njani uma kuukuthi unobizo lufana nalona? Kuyahluka manje. Ake sikhulume isicacisi. Uma unobizo, asitheni mhlawumbe unobizo ubona kunabantu abagoqele ibandla njalo njalo. Mhlawumbe kuyenza ukukhombisa ngokuhamba isikhathi ugcina umgcotshwa, umshumayeli, noma ugcina umfundisi noma ugcina umvangeli. Kodwa kunala kuqalwa khona ngasonke isikhathi. Mina engamcebisa ngakho ukuthi akaqala ngomuntu osiza abantu nje mhlawumbe ekhaya. Alekelela abantu ekhaya mhlawumbe kube umuntu owazi ukuthi ke uyakwazi ukukhulela abantu, uyathandazela abantu ekhaya,
asiza abantu ekhaya uma ukuthi ke akashaya isikhathi ukuthi egcineni abe umgcotsho ngoba ukuba umgcotsho kuleli banda mbanjwa akufani namanye abantu kuyindlela ende kakhulu ngoba kuyenzeka ngempela ukukhonjiswa kanjani ngempela uyohamba abo umshumayeli kushe kukhona lo omunye uthola ukuthi uphiwe nje ukuthi alekele abantu asiza abantu nje ngasiza abantu ngisho nangosawuthi lo omahadla uyakwazi ukuthi ukhulekele uphilisa abantu o amanzi ubizo lakhaya alinankinga manje okubi mbanja ukuthi uma uzothatha izinto zakho zenze ekhaya uzifaka esontweni inkinga abantu nambanja iqala lapho kuba inkinga esontweni njengoba uzona ukukhuluma mhlawumbe abagcotha bekhuluma ngendaba ngezangoma yiba abantu abahlulwa nambanja ukuba nesisoka athathe manje uthatha inyeko yakini nezinto zonke usihamba nako manje sonke sinamathongo kaShembe sonke sinamadlozi akube nezinto zakho zigcine ekhaya amakhaya anemfihlo zawo uyabona lona ubese kaShembe uyazi nje mina babunhlanzi sengithatha ijazi lami ngiyanalo ngeke umuntu ofaka ijazi lapha esontweni umfundisi inkosi namajazi ayo kanjalo kuphela wena zazi ukuthi lento yakho ndobe kunika abantu bakini ihamba igcinila ngoba nambanjwa njoba ukhuluma ngobizo ingathi abantu kaShembe ubizwa lifunakala cha kaShembe uzathi inkosi uthini ithi lezi zinto zenzeleni emakini uyabona lo musayifela lezi zinto la akabe inyanga usho njalo inkosi uthini ngoba ngampela mbanjwa hayi ukuthi bayacwaswa yabo baningi abantu abenza izinto ezokuthandaza kaShembe futhi kuyaziwa abanye futhi akekho umuntu okulandelayo kuphela wena nasethempeleni futhi muze ukufika phela emthempeleni sumthandazi kunomshumayeli ethempeleni esontweni kunenkosi la ukho uyabona hlonipha phela labantu okwakho wena kwenzele endaweni yakho noma esigodlweni sakho uyayibona lona ubizwa nayo inkinga manje kodwa wena usebenza endaweni efanele uyayibona lona ngibona ngathi inkinga iba lapho kubantu uma ufuna ukuthathela abantu ngendlela othuya ngayo abantu bakini angeke uShembe akumise la kuphela izinto zikaShembe zingashayisani nezinto zabantu bakini nangu-ke babunhlanzi umuntu uzothi ngiyakuzwa babunhlanzi kodwa mina bathi kufuna kube khona ibandla uma bethi kufanele kube khona ibandla kufuna ukuthi phela nawe ulandele njengoba bethi kuzoba khona ibandla nje lizoba khona nindlelani kuzokwenzala kanjani ngoba ngeke mbanje ukuthi bathi kufuna kube khona ibandla uma usuke nje wena umisa ibandla ukuthi ulimisa ngoba uma uzoba nebandla mbanje phela ufuna uqala ushumayeza abantu utshela abantu angazi noma ngaphansi kwale nkolo yasekhaya noma uyiSayoni noma ukuphi ngoba phela kuyenzeka bafike umuntu othola umuya kalona iNazaretha lapho ke babunhlanzi uthinte enye into lapho babunhlanzi ngoba kunomuntu othola ukuthi uyiNazaretha kodwa kuyena kubekwe ibandla laseZiyoni into efana naleyo lo muntu kufanele ayenze njani hayi ilula manje ayihluphi sinemoya eminingi ehlukahlukene ekuthini emagazini ethu kunomoya mhlawumbe wamaweseli kakhokho wakho wakomalume kunomoya mhlawumbe wasemaromeni mhlawumbe ogogo bakho noma okhulu bakho bawamaroma kunemoya yaseZayoni sinemoya eminingi ekuthina kanti mhlawumbe kuphakama kakhulu waseZayoni ukuvakashela eZayoni ngesonto kulona icala le imali uhlala uvakashe wenzela le moya kuwena ukuthi nayo ithokoze ithola indawo yayo yehle ijabule uyohambe uyozungeza insika noma kuyisonto akunaqala lokho ngoba mhlambe babunhlanzi uma kuukuthi usezoya lapha eZiyoni akazubuke kani njenganomuntu oseyihlubukile inkolo kaShembe uShembe mbanjwa ukuthi mhlambe fanele siqaqise manje uShembe ukhona yonke indawo esibhedlela ukhona uShembe eZayoni ukhona uShembe esigodlweni enyangeni yangampela eqinisa ukhona uShembe eTaxini uShembe ube udriver ukuthi uShembe mhlambe angisafanele mhlambe ukuthi indaba kaShembe manje asi-understand futhi asiqondi angibeke nje kanjalo ingakho kube ngathi manje sesigcina sishayisana nabanye abantu uShembe usabalele ukhona yonke indawo eZayoni uma ukuthi uya ngeqiniso likaShembe ukhona uShembe ngoba phela babunhlanzi kukhona lo moya ovuka kuwe khona lo muntu oyiSayoni ovuka uyazi ukuthi khona omunye udade lo dade babunhlanzi into zakhe zibambekile ufika isalukwazi sifuna ijazi laseZayoni yena uyiNazaretha awagoloza nje impela nazi izinto zathi sigolozile kunabantu babunhlanzi abalimele kanjalo owazi ukuthi umuntu mina njengoba ngikholwa kwaShembe angikwazi ukuthi ngizothunga ijazi laseZiyoni kodwa into zakhe zibambekile uyayibona lona kanti lento yinto ehamba nemimoya njengoba echaza babunhlanzi ukuthi ungaba yiNazaretha
kodwa uma kuwukuthi egazini kuwe kufunakala uvula ibandla laseZiyoni wenza njani? Ake sithabe indaba kaShembe safana Mbanjwa icacisela abantu ngoba inkinga Mbanjwa asinabo abantu abasicela indaba yaShembe mhlawumbe ngendlela ezikhona amapolitika akhona emabandleni nemisindo ekhona emabandleni uShembe Mbanjwa njengoba sila ukhona phesha kwilwane kunjalo ukhona futhi yonke indawo ukhona uShembe wonke umuntu ophansi komthunzi welanga njengoba kuhlale kushiwo ukuthi wonke umuntu ombathi kumuntu obaqinisile uza afike umunye umama enikelile ekade enikele ngicabanga ukuthi wayothenga imoto noma wanikele wathola imali wathenga imoto angikuthi angisazi kahle kodwa ithi kuyena inkosi uthi yena kuthiwe akaqhubeka sonke ezawona agcina isabatha kodwa angakhonzi kaShembe yebo kodwa ngaqhubeka anikele kaShembe manje abantu lonke abakwazi umihlukanisa yini na ilento yokucwasana kwamabandla kunjalo bangaqondi ukuthi uShembe njengoba labantu bebangaka nje esontweni lakaShembe wonke amasonto kaShembe baphuma emabandleni ahlukahlukene ubashela khona uShembe abathatha abafakela lo bafaka la uShembe sekhona ingilozi zabo ezinamathele kubona zalawo amabandla angithi ayibona lonto njengale manje sengisho ukuthi lento ihambe kube ngathi manje egcineni sinenkinga namanye amabandla yabona lonto njengale ekubeni wonke thina sikholele ukuthi uShembe uba wethu sonke emhlabeni yabona lo uma besho njalo abantu bakini bethi kufanele ube nebandla laseZiyoni akuyona inkinga andibanda manje akuyona into manje uvuke ngivula ibandla uyazi mina konhlanzi engike ngikusho nenge ngibaluleke ngaka abantu abake simini esifana leso ngithi mina uma okhokho bakho njengoba sebekutshelile ukuthi kunebandla laseZiyoni ababenalo abafuna ukuthi wena uluhole kodwa uyiNazaretha lalela la kumntakamkhulu akuthola ithuba mhlawumbe ukuhambwe nasenkosini ufike ulibike lo daba ukuthi nanti udaba la Nkosi yamakhosi engibhekene nalo ufike usithole isibusiso nakuyena uShembe ngoba uma isibusiso usithole kuShembe noma umuntu angathini emva kwalokho ngicabanga ukuthi mina kusuka kuphelele babonhlanzi manje mbanje nokuthi kuphelele nje ibandla uzolikhanda kanjani phela babonhlanzi ibandla abantu abadala ibona bazokutshela ukuthi ukukhanda kanjani ngoba omunye iqala ngesiguqo lento aguqe nje nabantu abathandazise basizakale bese emva kwaloko atshele omunye nomunye atshele omunye bese ligcine likhulu mina ngithi iqala ngakho mbanje enza isiguqo makuthi uyazibona unamandla ngoba vele umhlaba usabalele uyabadinga abantu abaningi ababasho okubi ukuthi uthola vula ibandla bese uzovukuza umshumayeli evele nebandla la ngoba kubi lokho mbanje uthi wena phupha mina ngishumayela sizonyakazisa manje abashumeli emathempelini ufuna ukungena endaweni zabo uyayibona lonto njengaleyo makuthi uyazibona ukuthi unamandla ufuna ukutshela abantu ngoShembe akho nkinga shumayela utshela abantu ngoShembe kodwa ungahambi uhlukumeza abantu emathempelini abo wena usuthi wena uphuphe umshumayeli babonhlanzi kuleyo ndawo ngifisa ukuthi siyicacise kahle ngoba manje usuthinte kwenye indawo ukuthi uma kuwukuthi ufisa ukuthi utshela abantu ngoShembe kuzoba khona umuntu lozovela sisungula ithempela lakhe akuvumelekile hayi uyabona lo ithempele likaNkulunkulu akuyona lakho oqala okwesibili akuyona ifashion ukusungula ithempele kufana nokuvula iklinik noma isibhedlela sikaNkulunkulu kufanele uqale uthola indawo oyibonayo ukuthi inayo ningilozi uyoyibika leyo ndawo enkosini uhambe ngemigudu yakho hayi lento uthi ngoba uzoba unenkinga nomshumayeli noma unenkinga nomkhokheli usuhamba uvula indawo ayizoba nengilosi ingilosi emema abantu uyayibona lo ukuthi beze ethempelini yabo uzobona abantu bazofika kuleyo ndawo yakho bahamba ngoba awuyibikanga enkosini futhi le ndawo awuhambanga wayicela kuShembe yabona lo wena uyenze ngoba uxabene nomshumeli noma nomkhokheli sengisho ukuthi leyo nto iyalimaza ngoba manje kugcina sekukhona amathempele manje uthi sebafika abantu banikele kuwena bangatholi lutho kanti ithempele ulenze leli ngokudinwa into ethile yabo kanti ngcono uma udinwa into ethile manje awuthandaze endlini uma uyibona ukuthi khona isimo ngade uhambisana nasemathempeleni ngene endlini yakho ukhuleke muzi ukufuna manje wena uvula isiguqo sakho lapho ngoba naka uzwana nomshumeli noma uzwana nomkhokheli ngoba ekugcineni kuneguqo eziphelele emhlabeni kunamathempela asezulwini uzohamba lento yakho kube into yala emhlabeni ngale ezulwini ayikho iregister uShembe akayazi ake sithi ke babonhlanzi lo muntu lo uselilandelile ubizo labantu abadala walivula ibandla labo awekade lifuna usavumelekile yini ukuthi abuye aye kwaShembe aye kokhonza khona ake sithi mhlawumbe bakhonzisa ngesonto lapho uvumelekile yini ukuthi uma ebuya ezokhonza
singam ukuthi thina mhlambe mebuye ezokhona ngesabatha simamukele okanye simcwase kakhulu uvumelekile manje uvumelekile konjani mhlambe kufanele ukuthi simcwase akekho manje ushemba kacwasi umuntu ushemba owawo wonke abantu abacebile nabampofu ozozenza yena kanjani ozozenza ushembe munye awukwazi ukuzenza ushembe uma uzozenza ushembe uzozenza ndlela yena kuphela fanele mefika lo muntu asenu nebandla sezayo nangithi uzofika hlala emva kwabafundisi yabona lo abo umuntu ozokhonza njengabonke abantu futhi akazokwazi manje ukuthi uzofaka amajazi akozayo nayifakela uyiNazaretha uyazi baba uNhlanzi ngiyayithanda indlela ongiphendula ngayo lo mbuzo ukuthi mangibuza ukuthi ozenza ushembe bese uvela ukuthi ushembe siyamazi yabona baba uNhlanzi ngiyayithanda lapho ngoba kunabantu abake babe namazwi anjalo inkinga abantu manje bafundisa ukuthi umuntu mekhuluma ngoshembe kunabantu abahlali bemele ucwaninga indaba kaShembe uShembe ngeke uzumcwaninge manje kunjalo angekhathala noma ngabe ufunde kanjani noma ngabe mhlambe ukhulele ephakameni wakhulela egospel uShembe ngokucwaninga kuba ngeke uzumazi uyozuhamba uShembe umcinga ungamthuli uyayibona lonto ngoba uShembe uyonke into ngekhathi zonke ngeke umusho futhi ukuthi ubani baba uNhlanzi ngike ngagibela izitimela mina kakhulu ezitimeleni kwakuba khona isikhathi la kuvele kuthiwa abantu abanikele lo muntu lo baba uNhlanzi na uthola ukuthi ebandleni ekuthiwa akalivule kube sekuthiwa futhi akaphinde abanikelisa abantu athatha umnikelo awusection uma mina mhlawumbe ngithi lo muntu ayangathi uzenza ushembe akangibeke nje mangibalula kunalabantu abakhuphela kuthiwa ogogo angibazi ibongo zabo kodwa ngiyengibabo ayihambisa imali kaShembe baba ngoba futhi la bantu abawogogo ngeke ngisho ukuthi bahle ngeke ngisho bambi baningi abantu abaphenduke ngalabo bantu la ngibe ngibona khona ukuthi labantu shuthi khona into abayenzile angiyazi indaba yabo ukuthi imkanjani kodwa baningi abantu namhlanje abamaNazaretha abangena benza lento yabo lokuthu ukukhuphula angikwazi ke manje kwenziwa kanjani kodwa okubalekile wena umuntu ngoba ukunikela manje angibeke nje mangicacise lento nawe ngathi uyahambela emgaqweni nathi umuntu ngicela ungiphathele umnikelo umfowethu wawu ungisele kaShembe okubalekile ukuthi imali kaShembe uyayihambisa nokumnikazi uyayibona lona uyayihambisa nakubantu abafanele ngezikhathi ezifanele ngoba okubi ukuthi uthathe imali kaShembe uyifake ephaketheni uyabona lona ekubeni manje wena uphiwanga ukuphatha imphefumulo yabantu nezinkinga zabantu akunikwanga ukuthi usiphathe uyayibona sengisho ukuthi ke uma yena kufika abantu benikela kuyena athatha imali yabantu ayise kumnikazi athatha imali yabantu ayise kuShembe bahlazi befika labantu abakhuphula abawogogo behambisa imali kaShembe ababuza into eningi bona umuntu osho umnikelo ufaka umnikelo embengeni noma ufaka umnikelo enkosini kukwena usho ukuthi imnikelo yabantu phela inkosi babusise kuphelile sesiphethe baba uNhlanzi kubalekile ukuthi ezinye izinto sikhulume ngazo sibonisane ngazo sisodwa samaNazaretha kunabantu othola ukuthi ubizo labantu abadala lubavalele izinto kodwa uma umuntu kumphoqo ukuthi akabe nebandla asingathathi sengathi usevukela uShembe akekho umuntu ongamvukela ngoba uShembe uNkulunkulu uShembe akayena umuntu futhi asingamthathi njengomuntu uShembe umuntu okwazi ngeke mbali ukwazi ukuzenza uShembe kunjalo noma usuthanda hayi ke lolo limi baba uNhlanzi nami angilithandi hayi ulimi labantu abangaqondi indaba kaShembe kodwa abazi ukuthi bayayazi ulimi lokuthatha kaShembe bese uyithatha ngalendlela yakho ofisa uyithatha ngayo uShembe uphiwa amandla ezulwini emhlabeni jikelele wena usuke unikwe ilimit yabona akasibeke nje ngeke mbanjwa noma ungathi uyikhansela ngeke kube uRamaphosa ngithi yibona lo ukuze ube upresident mbanjwa kunemigudu elandelwayo eminingi uyayibona lo wena uphiwe ukuthi iba yikhansela umile la ekhanseleni mhlawumbe kanyuku mhlawumbe ugcina undunankulu wathi lokho kunento kwaShembe ngekufanise ke nje naloko umongameli kukhulu kakhulu ngoba okwasezulwini manje lo muntu njengoba engenazulu kena menikelisa angaba uShembe kanje ngoba uShembe unezwi kunjalo uzoba kodwa lo muntu usukwenza nje uyabahlangabeza uShembe usebenza ngamathuluzi amaningi emhlabeni kunjalo angiyibekele uShembe akasebenzi ngendlela sicabangayo yabo nje ngoba sikhuluma la uShembe uyasebenza ngathi uShembe usebenza namathuluzi akhe unako usebenzisa abantu
yabo ukuthi abantu bahlangabeza abantu isho njalo inyanga ezulu sengisengibashumezeni bahlangabezeni ubahlangabeza ngendlela ehlukahlukene inkinga nginalabantu abangathandi kubona abanye abantu benza umsebenzi angathi ungenziwa abantu abathile kuphela ekubeni sonke lana siphethe amageja silima insimu zethu ehlukahlukene angikwazi mina ukuvalela wena ukuthi mina fanele mangenza into yashembe ngiyenze ngayiphi indlela ekubeni uyihambela wedwa mbala yabona okuthunyiwe kwenza ngendlela yakho nayo lo yenze ngendlela yakho yabona ungaphazamisa omunye umuntu nayo uyithunyele ushembe wakhe kuphela wena usungangenelela umuntu mase esezenza futhi ayekho umuntu ongathi zenza mina ngimane ngabona ukuthi ungazenza kanjani hayi ngeke ukwazi ukuzenza abantu bayisa wena entabeni hayi iphepha usuyayibukela iphepha hayi lutho kunezinto nje mfowethu omane ibondo umuntu usuke ekhuluma nje ngoba nomngane mhlambe nanokuthi ke nomona kwabanye mba uyabona ngoba abantu inkinga la mNazaretha unumber 13 iphiwo nama-talent makusetshenziswa abantu Nazaretha neziphiwo amaNazaretha ngisho emsebenzini umele ukuthi utshela abantu ukuthi ushembe uNkulunkulu mabenikela kona abantu emsebenzini thatha imali uyise kushembe noma uyise mbingini finish babuNhlanzi sesiphetha njengoba ngishilo babuNhlanzi ukuthi kunomuntu owembethwe abantu abehlukene sikubalulile ukuthi umbethwe iziyoni omunye uzokwembathwa babuNhlanzi amakhosi omunye embathwe abantu ababafundisi bese labantu ababafundisi bemfuna ijazi eligqoka befundisi la kwaShembe lo muntu ufanele enze babuNhlanzi kufanele angalithengi asaba ukuthi ngoba yijazi labafundisi abantu abadala belifunda asicacise mbanje indaba yejazi mhlambe niyaba abafundisi ijazi mbanjwa akukhulunywa ngokwenyama yebo angithi asiqale lapho manje kunjalo uma asisho ngomNazaretha umNazaretha obugqokile nje asikhulumeli wena sikhulumela labantu bambathele kunjalo yabona ijazi uyalithunga ubikele labanikazi balo bamoya uthi nali ijazi leni manifika niyo lembatha usungathandaza ngalendlela awuyena umfundisi ifunda abanikazi bani njengoba unemvunulo nje akuyona eyamathongo angithi ayibona lona akusho lokho ukuthi uyena umfundisi akusho umfundisi kunezigaba zakho akusho futhi usufuna ukuba umfundisi akusho futhi ukuthi usuzenza umfundisi abantu abasuke kuleyo mqondo inkinga abantu bangena ezipolitiki nayo esontweni bahlanganisa izinto ezingahlangani umuntu mina ngiyazi lento futhi abantu bangazi kubonakala umuntu babuNhlanzi angagcina ehlupheka abantu abadala bamtshela into abayidinga manje uthi umNazaretha kwabani uzothi yena kwaShembe abantu bakuba bamthuma umNazaretha akuwona kwaShembe uShembe uhlangane nabantu bakubo wasethi uShembe kulungile ngiyawuthenga mina kodwa abantu bamthumile ingubo yalabantu kahle yini umNazaretha owabantu bakubo noShembe bahlangene bonke lapho awukwazi ukuthi wena uzothi mugqoka umNazaretha umbathele uShembe kuphela umbathele nabantu bakini kunjalo babuNhlanzi ngoba nejazi mebefuna uthandaza ngalendlela elabantu bakini kunjalo awuyena umfundisi uzogcina endlini khuleka ngale lapho khuleka kuleyo nto leyo abantu abadala bathi noma khona into abafuna uyilungise ngalo jazi kuphela esontweni faka umNazaretha guqe ube inhlayisuthi kunjalo intembi ukuthi nawe mazofika lapha ngoba naku phela ukuphe lelo jazi uthandazana sufuna kwa wena ke manje mbanje nayo ke indaba ukuba umfundi inkinga yonakala lapho yabo yonakala lapho ngoba khona umuntu uthi mase esephuphileke waphupha ingubo yabashumayeli usefuna ke manje ukuhlalisa kabuhlungu umshumayeli inkinga kufuna uma umuntu iqonda imoya ekuwena ukuthi ukuze ikuphilise ufuna uyicontrol kanjani uhambe kanjani ngayo imoya ekuwena ngoba iyalimaza lento ibandla mbatsho kakhulu iyalimaza kakhulu ibandla babuNhlanzi udla amaningi esakeni ubukelo wempunga yesintu asithemba ukuthi nakuwena kube unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini kunomuntu la othola ukuthi waphupha kuthiwa kathenga umNazaretha kodwa kalona iNazaretha lo mNazaretha akusho ukuthi uma usuya kwaShembe uqoqa awugqoka umNazaretha kwaShembe ungaguqanga wakhetha inkosi wangena emanzini lo mNazaretha uyinto efanayo nalesishoyo nobabuNhlanzi ukuthi uma mhlambe nawe uyiNazaretha wabusuphupha ijazi elifana nelabavangeli akusho lelo jazi lifake mawuye sabatheni uyinhlalisuthi wena kodwa lelo jazi lekufuna ulisebenzise ukuthi mawuthandaza kuphela ngoba liyinto yabantu abadala kanjalo noma kuthiwa mhlawumbe unejazi elifana nelabefundisi hayi ukuthi labefundisi akulona labefundisi elabantu abadala akulona labefundisi abantu kubalekile ukuthi lo mqondo bawususe emakhanda abo okuwukuthi mabebona into efana neyomunye umuntu bese bathi yona
kusuke kuyinto yabantu abadala lo muntu ayiyalelwe abantu abadala akusho ukuthi leyo nto akangayithengi ngoba uzoxabana nabantu abadala into zakhe zimi nawe konomNazaretha wakhonjiswa musu ukuthi mase uyakwashemba usugqoka umNazaretha ekubeni ungasithathile isifungo sokuba yiNazaretha elakho lokuphetha abobunhlanzi cha manje kufanele sikwazi ukuhlukanisa phakathi kwezinto zesonto nezinto zasemakhaya kunjalo nayo inkinga ekhona kubantu abaningi manje bathatha into zasemakhaya bayifake esontweni uyabona lento siyasilimaza bese benza ushemba umuntu omubi uyabona egcineni base bayashayeka umuntu asebenza ahola imali enkulu kodwa akanalutho okubalekile manje ahlukanisa izinto zasemakhaya kanye nesonto esontweni kunokwesonto kunokwasemakhaya sithunyiwe futhi amathongo manje asilalele amathongo bese silalela ushemba labantu bayahambisana akukho fanele sale emuva uyabona kubalekile buke lo mpunga yesintu le namba lokuzibona sivele escreenini sakho ezakho babunhlanzi ngamthinta kuzona makukhona usizo olithile ofisa ukuthi akulekelele kulona ubalulile ukuthi uneziwashe ezahlukahlukene uyobusumthinta uzo ukuthi zitholakala kanjani mawukude uzo ukuthi uthumeleleka kanjani siyacela ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga Hayi wethongo lami mina sengife mina